Siyafika TV1 uyazizwa inews. Ngikubingelele mlaleli endabeni zeSiyafika TV1 izindaba zifundela uSabelo Celekhulu. Kuleli sonto kuboshwa abavikeli abane abangaphansi kumasipala waseMkambathini ezingandonga ngokusebenzisa izinhlaka zawo zophiko leCrime Intelligence. Umphakathi waseSweetwater namaphethelo eMgungundlovu bewuthele ngobuningi bawo ukuzobhikisha enkantolo yemantshi yakuleli. Kuboshwa abantu ababili ngesikhathi kutheleka amalungu acele emakhulwini amathathu umbutho wezokuvikela i-SANDF kanye namaphoyisa eGqeberha Eastern Cape namhlanje. Kuleli sonto kuboshwa abavikeli abane abangaphansi kumasipala waseMkambathini ezingandonga ngokusebenzisa izinhlaka zawo zophiko leCrime Intelligence. Sithole ukuthi la madoda besebenzisa isibhamu ezingabhalisiwe kumasipala ukwenza umsebenzi wawo. Lokhu kuhlanganisa nokuvikela imeya nezinye izikhulu eziphezulu. Uphenyo luveze ukuthi isibhamu ezinhlanu ezisetshenziswa la madoda ngezenkampani yonogada iKevin and Family Group. Kubukeka sengathi-ke kunenkontileka phakathi kwale nkampani nomasipala, kodwa-ke esikhundleni sokuthi ihlinzeke umasipala ngabasebenzi yahlinzeka ngesibhamu kuphela. Ngokwamaphoyisa lokhu kufana nokuphula okunzima komthetho wokulawula kwezibhamu. Umasipala uthi waqasha le nkampani yonogada ezimele ngoMasingane ku-2025 ngemali ezingango-34,000 unogada ngamunye. Nokho-ke makubhekwa kuvela nokuthi umasipala ubaholela ngqo onogada iholo ngenyanga, hhayi inkampani eqashiwe. Umphakathi waseSweetwater namaphethelo eMgungundlovu bewuthele ngobuningi bawo ukuzobhikisha enkantolo yemantshi yakuleli. Kulo mbhikisho bekukhona nezintombintobi ezizophikisana nesicelo sebheyili kosola ngokudlwengula umntwana oneminyaka ewu-7 wasendaweni yaseMvundleni. Lesigameko sehlele lo mntwana esalinda umalume omyisa esikoleni. Kuboshwa abantu ababili ngesikhathi kutheleka amalungu acele emakhulwini amathathu umbutho wezokuvikela i-SANDF kanye namaphoyisa eGqeberha Eastern Cape namhlanje, njengoba kuqhubeka umkhankaso wokulwa nobugebengu ezifundazweni ezinhlanu ezahlonzwa njengezifundazwe ezikhungethwe ubugebengu kuleli. Mkhulumwane Herbalife sakha ekhaya products. Siyahlola, siyelapha, sibuyisa isithandwa sakho, sibethela uthando, sinenduku yokuqonywa, umuthi womsebenzi nomuthi wesikhundla. Nomuntu wakho siyamkhiya, senza nokunye okuningi. eThekwini siku-114 Joslovo, eGoli siku-Chris Street Market Building. Sithinte ku-065 929 1574 noma ku-079 710 8120. Mkhulumwane Herbalife sakha ikhaya.